baningi nje abantu balo bathi ngokubuze ngendaba kaCwecwe bathi justice for Cwecwe ingane encane engazi lutho ena 7 years old since for the past month eMzansi kukhulunywa ngayo kunento eziningi nje exoxwayo ngalo lolu daba noma ngayo le case yakaCwecwe wena ungathanda ukuthini ngalolu daba? Sibu into engizoyisho ngoCwecwe ukuthi I did send a public message ngathi ngicela ukuthi umama kaCwecwe eze kimi mayiza kimi umama kaCwecwe let's discuss this thing. Kukhona into esingayikhipha engafuni i-social media efuna umama kaCwecwe that will shock South Africa, and umama kaCwecwe did phone me. Ngikhulumile nomama kaCwecwe, mangikhuluma nomama kaCwecwe umuntu obhizi emsebenzini kakhulu, but she has promised to come. Who knows, she might come manje njengoba Good Friday, she might come maybe nkonzweni makatholi chance. I think something, and what I've discovered is ayibo uCwecwe umshanami. How? Not okudlala blood umshanami wakithi. Angithi abantu bahlala bedlala ngeZimbabwe. uCwecwe umama kaCwecwe she's family ekhaya. Wase Monfrere yena bona basemhlotsheni uMachiya uMamtolo. Thina sibase Monfrere mzinto but emhlotsheni ukulo mama wami. So aba family yami. So whatever that I will be doing sengenzela umshanami ukuthi justice ibe khona for yena. Angifuni ukutshela manga Sibu, I will be honest kuwena. Lento kaCwecwe yathi ngena for umntwana ingithole ngikule pain yalento eyenzakalayo kimi. I didn't believe it because ngiyithathe ukuthi sekuyilento futhi efana neyami. Shithi bafuna ukushaya umuntu lo angithi uyakhumbula yathi mayivele kwathiwa uprincipal. Bafuna ukushaya uprincipal. After a while no man lento ake ngisukumele and nangempela bangifonela umamakhe nosisi wakhe. So we are talking silungisa ezumndeni manje. Sekumalume manje ulungisela abashana bakhe. Sizobona kodwa egcineni iqiniso nizolithola. Just wait and see. Abantu they must be patient. Ikhona into esilungisayo. Sizobuya na ku social media seyilungile.